izwi la likhuluma ngokuthi bheka ukulunga nomusa kaNkulunkulu, konke okunye kuyonezelwa. Seek first the kingdom of God and the Lord's righteousness, and all things shall be added unto you. Kunabantu-ke lana-ke abathi, mfundisi, ngicela ngasonke isikhathi ungiphe izwi. Ayikho wrong leyo nto leyo, but lo muntu usithatha umthwalo wakhe usofaka umfundisi. Wayena engayifundele izwi ngokwakhe. Kunabanye abantu abathi mfundisi, nginenkinga ukuthi nokuthi iy'nkinga zakhe zonke ayoyinikeza umfundisi. Akhohlwa ukuthi uJesu uthe wozani nomthwalo yenu nilethe kumina. Lo muntu lo mase umfundisi esiyamblame uma manje engasa-act ngendlela enormal. Ngale nkathi uthatha umthwalo wakho uyinikeza umuntu, what are you expecting? Ukuthi enze i-pity party noma hlasimpe athi awushame noma ayekele ukujabula nomndeni wakhe? Because at the end of the day, ngale nkathi umuntu umtshela iy'nkinga zakho zonke, u-expect ukuthi akhiphe imali noma akusolvele zonke, ngoba phela kuney'nkinga la umuntu wale mhlabeni ngekazwazi ukuyisolve edinga uNkulunkulu. Kanti noNkulunkulu kufaka lezo y'nkinga ngamabomu ukuze uzombheka ukwazi ukumthola, and akenzi isolveke omunye umuntu, ngoba usuke efuna ukuthi wena uze kuyena. Okusho ukuthi uma utshela umfundisi uzoqhubeka ahambe ohlala nomndeni wakhe ajabule, because life goes on. Yingakho la ngizama ukukucacisela ukuthi stop making imithwalo yakho iy'nkinga zakho kube zabantu. Quit trying to explain yourself. Zama ukuthi uye kuNkulunkulu ngeqiniso and khala kuyena uNkulunkulu nokwahluleka kwakho, unikeze iy'nkinga zakho. Uma uya kumuntu ngoba usuza njengomuntu osedinga i-direction, but osenayo i-idea ukuthi kumele enze njani. Manje abantu izwi bayalazi, balihlanga amabomu izwi, kodwa bafuna ukuthatha iy'nkinga zakho bey'thulele kumuntu. Musukuyenza leyo nto leyo, nawe ngeke uthanda qhamuka umuntu akutshele zonke iy'nkinga zakhe ay'thulele kuwena and expect ukuthi umsize. Yes, ungangitshela iy'nkinga zakho, but ukukusiza, that is up to me ukuthi ngathanda nokukusiza if futhi nginalo usizo. But-ke uma uyinikeza uNkulunkulu unawo amandla and futhi uyathanda ukulalela futhi engakusiza. Ngiyazi I'm sounding ngendlela embi, but nawe just be logical ngey'nkinga zakho. You can't be going around telling abantu iy'nkinga zakho mase bekuhleba, mase bekujaja, mase bekubalekela, sebekuhlubuka bengasafuni ukukhuluma nawe, and then mase ufile ngathi you did something wrong, because everyone has their fair share of problems empilweni. You must understand that as well. It's nothing personal, but do understand that we are all human. But uJesu uthe nemithwalo yakho woza akuthwalele, funda kuyena umnene uthobele ngenhliziyo. He said that for a reason. La emhlabeni uma umuntu eza ngothando kwena, akusho ukuthi sezosolva zonke iy'nkinga zakho. Uma umuntu eza ngobungani, akasho ukuthi sezosolva zonke iy'nkinga zakho. Uma umuntu colleague, akasho ukuthi sezosolva zonke iy'nkinga zakho. They just trying ukuthi bekhombise ukuthi they can be closer to you, but hayi ukuthi sebezosusa imithwalo yakho.